Ugeqe amagula umthandeni SK ke laphana ke ikhuluma ebhekisa ngqo kubalandeli bakhe ke ezasehulisi ke laphana ke waphinde wachaza kabanzi ke ikhuluma ke ngealbum ukuthi ke isiphi isizathu esenza ukuthi ke angayikhiphi. Le nkulumo bafowethu ibaluleke kakhulu ibheke ngqo kumahulisi ke laphana ke abanye bathi iyahlaba le nkulumo kodwa ke ngifisa nizwe khona la kusiqiniseko esemedia ke ningakhohlwa ukusubscribe ke niphinde nilike lama video sinenzela niphinde nishare ke niphinde nihlale khona la eKasidimano kwezinye. Balandeli bethu belungu bethu bafowethu siyanthanda nibalulekile kakhulu ngaphandle kwenu ngaba sikho lapha esikhona nibambe likhulu iqhaza ekudlaleni umculo wethu online isivotele lapha esisuke singamanethe khona phinde ngixoxe nje nangathi ngezinto ezinhle ezenzakalayo. Kodwa ngicela ukusho lokho ngoba ngikhuluma la ngikhuluma njengenkosi engenendaba nokuba inkosi. Uyabona njengoba ngiphethe ilight kanje uma ngabe ukuthi ngiphathe ukukhanya baningi abazoquestiona bazobuza la ukuthi ungcono ngani lokithi ukuthi ngaphathe ilight bese ngigcine bekhohlwa ukuthi leli light likhanyisele bona mina ngihambe bomnyameni. Akumnandi mina nalento-ke kuba umuholi onomgogodla oneqiniso nenkani nokweyisa nokudelela ubizo lwami ngeke ubalekele ngamele kuhlukane inhloko nesikhanti uma kufanele silawulane kuleyo nto. Gcine ngci usayida nami wami yosayida nomuntu ongasayida nawe wena mgogodla senenkinga yenu balandeli senisibi la singabaculi ngihlonipha siyanthanda siyadinga futhi emsebenzini wethu kodwa senisibi la okay seningimi la ngoba mina ngisho uzoshaya zinegenge makithi ngizoshaya ngizothi ngizoshaya hayi zinegenge angisho ngizoshaya noshilisi ngiyimele into yami one man angithola seningimi la nginemidlalo yenu eniyenzayo emihle nokho eminye yayo ilento yokungcweka ukuthi umculo kaMaskandi mnandi ngomsizo kuyangcweka kuqoshelwane kanjalo njengasebholeni njengakwipolitiki futhi iyakwenamhlanje ukuthi wena supporter ibhakabhaka mina ngiKaizer Chiefs kube mnandi sihleke nje kube mnandi kodwa ngathi senigamenxe kakhulu mina nje njengomthandeni kufanele sidivorce namhlanje ukuthi iqiniso ngilikhulumayo kufanele lishintshe sehlukanise. Ngiyacela bafowethu mina ukuvele ngihoxe ngihambe ngithenga amatekisi ngiwafaka esiteni ngiwafaka empangeni ngiwafaka ngibe yibona ngiyoshupha kwenye indawo ngishiye la uma kufanele sikhuluma amanga iqiniso likhona ngiyimi la ngifike ngangikhiphe ingoma ethi Paris ngoba ngiyikhathaza ngomsebenzi wenu ngangikhiphe ingoma ukuthi nasi ngomajabulana esikhundleni sokuthi ngijabule nina nithatha leyo ngoma leyo niyoqhoshela abanye abantu abangenayo ihit ngaleso sikhathi nithi leke liyakuhlula iqhawe lami okay sebaqhosheleke labo bantu ubuhlungu phela nakubona bangabantu okay basuka labo bantu bathatha imali yabo nabo phela bayasebenza ngijabo futhi banabantu bakuba akekho umuntu ngenabo abantu bakuba banabangani nabantu bakuba bathatha imali yabo basebenzisa amandla emali ngiqhosha nje ngivota ngo10 rand ngaleso sikhathi qoshela umuntu uzokwazi ukukhipha ngisho 500,000 ayivotela hlonisa unyaka yabo okay ngimkhuza ngithi lento yelo kungcweka niyenze kahle yenze ibe nempilo manje uyabona uma ngikhuluma lonto leyo ayanizwa nithi game ngidlala igame angadlala amagame mina ngasiphi yabona ngidlala igame ephilayo ngiyayazi ukuthi yimi umnikazi wegame kodwa ngiyakwazi ukubona into engesenayo impilo okay mase beyivotela abantu labo sebenishaya
ngiyakhala futhi ngithi yini ngizokhalela inyembezi zolinda mina ngenyembezi mina ngiyisiqhwaga wakangibona ngidedema mina umuntu mawumqhoshela ngento yami enhle wena uncoma into yami ujabulela yona uyoqhoshela umuntu naye ifanele enze imizamo yakhe ethize basenza lo mzamo yakhe naye kuyayivikela base yivikela sekuyinkinga le nto leyo manje sekufanele nami nginilekelele futhi lo mphawulo nize ningigwexe ngisho ngidlala enkulu mina mangiposta la social media ngiyaposta ngishiye kanjalo angibuki kodwa ngiyareportela izinto ziyafika kumina ukuthi waqhawe awuphendule phela ngokuthi bekhipha indaba izinto engixoxa ziyafika kumina ngiyatshelwa zona sengikatshele uxabana nabantu abangireportela ngifuna uxabana nani ngqo manje angifuna uxabana nomuntu othunyiwe esikhundleni sokuthi ngijabule into enhle engiyenzayo ngiyayithatha noyiqhathanisa nabanye abantu ngesibonelo nje uGajeni ufuye imbuzi mina nginazo imbuzi uma ngikhipha iDubai mina uthatha iDubai yami isikhundleni sokuthi ijabule uyothi uyozakela uGajeni uthi Gajeni ziyakuhlula isikhova awunayo ihit wena uyabheda bese kubuya uGajeni ngeyimbuzi zakhe anginazo imbuzi uthi yabona usedifenda ngeyimbuzi uGajeni manje uyithenga nini imbuzi khaya uyabo ucanye nje bafowethu sibanza kwethu empela ngidlale ingakho ngithe ngiyakhuluma namhlanje futhi ngiyagcina futhi akho mngcwabo omlandeli mina ngiyohamba kusuka manje after la magama ngakhuluma manje ngomuntu ozwana nokuphila ngeqiniso nokuthi ngiphile ngepeace ngokuphila mana and angifuni ukuhambe ngichaza mina nami ngibe ngigabelele emafonini lapha ngichaza iqhawe libi angifuni loo nto leyo gcina abanye benza ingabelele hayi mina uyabo ishilo kathi ngiyahlonipha isupport yenu siyithanda siyadina kodwa njengabaholi mawuholi futhi uyindoda khona kufanele uqonde khona uthathe iy'nqumo uqonde ume izwi lakho uthi mina ngithi uma sedifenda ngey'mbuzi uGajeni sekufanele ngiphendule imibuzo ukuthi mina ngiyithenga nini imbuzi yabo asikwazi ukusebenza kanjalo bafowethu asikwazi ukubambisana kanjalo ingane zakwethu ngicela ukuthi emidlalweni uma niyidlala kulungileke noma iziteni zenzayo zenzeni le lungazi ufike nazo eduzane kimi ngoba ngelinye ilanga kuyoba sengathi umthandeni uphoxe umlandeli noma uphoxe abalandeli yabo ngoba naye nabo umzala abaGajeni abamsapotayo kodwa sebesho bethi bona bezobuya kimi bazohamba befike ngisho kimi ngiyodlala intumbane lapha ngakwaGajeni ophongolo beziphi imbuzi uyabona yabo so ngiyacela ingane zakwethu ukuthi emidlalweni niyidlalayo ningangifaki okokuqala isibonelo sokuqala leso okwesibili kunamathilende enwenzayo kuthiwa amathilende enwenzayo nina nifaka amamaski o-TikTok nithi uhlala ingoma kaMthandeni even naye ubhuti omdala wayenza leyo nto leyo iyabhenda leyo naye ubhuti omdala wayenza leyo nto futhi ngenzeka wahlohlwa zingane emotweni ngoba zibona ngathi i-challenge ifikile sathi yenza i-challenge futhi wawungenayo incazelo namhlanje uzoyazi incazelo ukuthi iwushidi kangakanani leya nto enhlizweni yami ngiyisonda kangakanani lento yamamaski enaniyifaka emafonini nithi emafonini uzobulawa uma udlala umculo kaMthandeni uzothunywa uphuthu nisho njalo ngithi okay fine ufuna nazi ukuthi mina njengomthandeni uma ngiyiqhawe lakho ngempela kumele uyazi into engijabulisayo nento engangijabulisi ngoba nami ngiyayazi into engijabulisayo nento engangijabulisi ingakho ngikhuthalele ukwenza kahle njalo phambi kwenu ngaze ngathatha isinqumo sokuphuma ngisho emcimbini yaseThekwini eyayihlale njalo mekade yenzeka igama lami libekeke kabi
ngenxa yakho ukuthi ngicabangela nina, angifuni ukuthi njalo nihlale nisekukhulumeni ngeqhaweleni. Kusukela lapho ngithatha isinqumo sokuhlehla emcimbini yaseThekwini, yashintsha impilo, ngihlale ngiqashwa left and right, oMpumalanga kuphi kuphi. Alikho iphutha elike libe khona, ngoba ngangikhathalele nina, ngoba ngimthanda, ngazi ukuthi angifuni into ezongiphatha kabi. Ngifuna nazi ingiphatha kabi lento yokuthi nenze ama-challenge ukuthi mawusupport umthande nje, noma njenganami nje ubhuti uSkinkile njengoba lapha namhlanje useyahamba ubhuti uSkinkile lapha kuthiwa uzothunywa uphuthu, sekufanele enze lento le yokuvala ubuso, udlala ingoma yokuvala ubuso. Angiyithandanga leya nto, ake ngikusho nje lokhu ngoba ngiyindoda honest. Kwangicasula, kwakukuhle kini, kumnandi ngoba nandidlala, futhi ngangeke ngingene online mina leya nto ngivele ngiyigxeke ngoba ngiyanihlonipha, ngifuna ukukhuluma ngesikhathi, futhi angifuna ukungiphuzela ngokutshwala ngizaphuza. Ngifuna ukuthi nje ngibe nesikhathi esinjengalesi, ngikhulume lento espacini esinjengalesi, ngigcine futhi ukuyikhuluma. Lento ukuthi ngihambe nithi uzobulawa uthunywe uphuthu uma umlandeli wami, ngidonsa ukuvaka bakini le sibongo sakeni kwaNgcolosi, uzothatha isibongo sakaNgcolosi uzolaka amanqele la, uzoconfirm ukuthi like ukuthi uyabulawa umuntu la. Shuthi kusho ukuthini? Ngisho ukuthi angikhethe into eyodwa la, angikhethe ukucula ngimjabulise, noma angikhethe ukuyeka umculo ngilwele izinto zenu, ngoba konke ngiyakwazi ukwenza. Yimpi ngiyayazi, ukucula, kushaya amahithi, oParis, noGushi, noDubai, noMzila, ngiyakwazi. Yimpi nayo futhi ngiyayazi, kodwa lezi zinto ayikwazi ukwazi ukuhlalelana zibe mbili. Uma ngikhetha ukuba isiqhwaga, ngifuna ngibe isiqhwaga. Abanye beze besho bebafuna igcokamelisha lakudala, uyabo, besho mina ngicosha. Ngangisemzabalazweni ngilwela ukuthi ngifike la ngikhona namhlanje. Sengikhona, celebrate phela, jabulani phela, sengiyilapho engilwela ukufika khona. Iliphi iqhawela ke lalo laze lafa? Senifuna ukungishintsha lapha, ngiphume esigodlweni manje nomkhonto mina ngiyokwazi into ngangayikwazi, ngisengaphinde ngiyikwazi futhi, kodwa ngifuna ngikwazi ukuthi igama lami maselikhulu kangaka angeke kuphase kube kokubili. Ngabe ijele, ukufa kuchitha kwegazi labantu abaningi, ukungahamba ama-festival, ukuboshwa, bese kuphela ngecareer yami. Kumele ngikhethe phakathi kwalokho, noma ukubekezela yonke leyo shit engihlambuluka namhlanje eniwenzayo emculweni wethu kwaMaskandi. Ukubekezelela, ngiqhubeke ngicule, bese ngiba samfana ngathi samuntu ngathi usendeketeke. Angikaze ngibe ndeketeke, angikaze ngibe ndeketeke. Ngibuka isikhathi njengamanje ukuthi lokho sasilwela sesinakho phela, sesifumbethe. Ziningi izinto engilwelile, ngize ngalwela ukuthi ngiqede ngisho i-competition phakathi kwami nomunye uzalwethu ebengiqhathaniswa naye. Ngayiqeda loo nto, ngaze ngachaza yonke indawo, ngabona ukuthi anizwa kahle kahle, yabo. Ngayiqeda loo nto, yaphela. Ukuphela kwayo ngaze ngasho ngathi inhloso yami ukuthi ulalele koMzukulu, uBanampilo talent, ulalele koDumakahle, ulalele koSminofu, ulalele koMenzi, ulalele koLimit. Nangempela mawuthi yabuka njengamanje sevele kuqhamuke ingoma uthi iyashisa, uthiwe kabani ingoma, uthiwe kaNgeshemba. Ukube ngempela ngizomthandela lokhipha mina imntalapho ngoba kuDisemba nje ubani isikhathi sokulela uNgeshemba. Angikujabuleli lokho ngoba lento engenzayo ngenza into ekucabangela abanye abantu, ngoba lento isiqalekiso. uNkulunkulu mayesekhombile ngomunye wathi le ngane esesiswini namhlanje oyithwele lapho ifuna ikhule ibe ngaphezulu umthandeni ngamandla nangodumo. uNkulunkulu akashintshile masenqume into. Uma umthandeli ezoqhubeka enkone evimba ukuthi yonke into uMaskandi uyena ohlukanisa onyaka, njengoba nje kufanele ngikhiphe iDubai eli ngiyongena engomeni zokuhlukanisa onyaka. Kunabalandeli abaningi vele ukuhlukanisa unyaka, futhi sengihlukanisa osingaka manje, shuthi sengihlanganisa okwesinti, uyabo. Ngidedela abanye abantu, ukudedela abanye abantu akubonakali kimi nabalandeli bethu njengokuphila. Angijabuleli ukuthi njengamanje senikwazi ukulalela ingoma zabantu ababizwa ngamavukane ezimnandi niyilalele ngepeace, yabona, ngaphandle kokuthi
nithi kuthiwa khona abantu abaziyinkunzi ukuthi yabo nami ngiyinkunzi ama-numbers hhayi ngokuthi ngilwa nobani nami yabona lokho kuhle ngibenzani imboni ngifuna ukukhuluma kwase ngifile ngiyayikhulumela-ke manje lokhu kuhle lobo bengibenza ushintshile umasikandi njengamanje ungenye indlela kwamanje nje unomafikizolo bala kwi-spotlight nami yabona kodwa ukuba umthande njengamanje lona ngifuna i-album awuthi ngifuna i-album nini ngisile nina uyabo akho album enifunayo zikhona ingoma zo-6 idumile zonke zinamandla zonke 24/7